ukuthi ahambe phambi kwenu abe ubaba wenu. Malibonge igama lenkosi. Ngakho-ke uma umholi uvumelile ukuthi amhole, mlaleleni nihambe naye ngokwethembeka. Aninalo ilungelo lokumbeka izandla, uye obeka izandla, ngoba mina ngibeka izandla ufisela ugcobo kaThixo phezu kwakhe, yena kufuneka ehlisele ugcobo kimi. Noma ngabe ubani onomoya omkhulu owumprofethi akanalo ilungelo lokuthinta ikhanda likababa wakhe. Niyangizwa? Therefore, that is the order of spirituality. Noma ayikho njengoba ngizungeza nje ngumdresi, akunamfana ongashaya ngeyinda angishaye amahlombe athi hamba nje. Angiyona indoda, ngingubaba wakhe. There is